Amabhizinisi amancane embonini yemishini yokubumba namathuluzi nezokuvikela angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa ngokunciphisa isikweletu sawo sentela ophikweni lwezokuqoqwa kwentela eNingizimu Afrika ngemisebenzi efanelekile njengokuklama amathuluzi angokwezifiso ukuthuthukisa izinqubo zokukhiqiza noma ukwakha amamodeli amasha. Ngaphezu kwalokho, amabhizinisi asaqala anemala elinganiselwe angasebenzisa ukunthishiswa kwentela okungasaphesenti ayikhulu namawanu kwasendaweni ezindlekweni zocwaningo nokuthuthukiswa minyaka yonke okubasiza behlise izindleko zabo. Lesi sikhuthazo sisekela emali ekhona, sivumela ukutshalwa kabetha ekukhambeni izinto ezinsa nokukhula. Ngokuthatha lezi zibonelelo, amafemu amancane angehlisa izindleko zawo ngenkathi ethuthukisa ezobuchwepheshe emshinini wokunemba namathuluzi. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakhini wakwa-Swanson Reed.